usukuyifaka kanje na ifake kahle phela lento ngeze idome phela uyifaka kanje kanti enza ntoni angini phela ngikutshela khona lokho mfowethu angini ngiyakuthetha ifake kahle ngizofaka unyoko lana soxoshwa phela imoto ngeze idome uyifaka kanje safunda nawe nawe usungithethisa siphuphu khipha lento le uyifake kahle anti uzwa kanjani wena usungithethisa kwedeni la khanda imoto ta zingamoto engakhanda ikhanda ziphi imoto la nangoku usangithethisa usangithethisa nangoku angisathethike mfowethu ngikhuluma nawe kahle ke mfowethu usungithethisa va hayi angisazi ke mfowethu ufuna ngikhuluma kanjani ke nawe mfowethu uyadika kwedeni maduthekelunga lapho futhi ungithethisa kanjani ngikhuluma nawe kahle kanjani madoda awume manje ngibuza imoto yami ukuthi ngiyayilungisa yini